Siyabonga bazalwana, asesingene evini lenkosi namuhla. Utshele lona loseceleni kwakho, lohlele edvutane nawe, umtshele ukuthi bika kuJesu. Tshela lo loseceleni kwakho ukuthi bika kuJesu. Haleluya. Bika kuJesu. Bazalwane, angake ngikhulume nginake nyalo lapha ukuthi uMahlalusi lo ngu program director wethu. Asikake impela sicoce lokunengi ukuthi athi bazalwane abacale le ngoma yami yanamuhla. Kojana ngiyona ngoma yami le ngabe ngiyisebenzisa kakhulu bazalwane emacilongweni ethu. La ngifuna ukuthi libandla laNkulunkulu lonke namuhla lathi ukuthi sinendzawo yekubika la kufanele sibike khona tonke tintfo tethu, sibike kuJesu. Ayibonge inkosi. Bazalwane, ngiyafuna ukuthi sathi ukuthi lo nkulunkulu lona lesimkhontako uNkulunkulu lomkhulu. Sinesizathu bakithi lesikhulu sekuthi silethe sibike kuJesu ngoba nguye lomkhulu kakhulu. Namuhla bazalwane, ungathi emoyeni wami singake sithathe isikhathi sekubika. Asikho bakithi kumbe kulesithathu emthandazweni ukuthi kumbe semthandazweni, kodwa emoyeni wami bakithi kwangathi singake sibike Jesu. Lapha lala sitawufunda khona encwadini yaMarko sehluko sekuqala, chapter 1, sitawufunda emagama labhalwa ngulombhali lapha. Lencwadi yaMarko ibhalwa nguye Marko. I-praise team ingahambi nje, mangabe ihamba iphinde ibuye. Lo Marko lona lobhalako lapha, lomunye angacabanga athi kumbe ungulomunye wema-disciples aJesu, kanti cha, akasuye. Wayengasuye walaba labangu-12 ema-disciples aJesu lo Marko. Kodwa Marko lona siyambona aphekeletela umpostoli Paul ku-first missionary journey yakhe Paul, encwadini ya-Acts chapter 13 verse 13. Lapha le ndvodza lena number 2 lesibonako ngaye Marko, sibona umati kahle Jesu. Marko akadideki ngaJesu, uyamati in person. Yingakho lababhalako bathi ubhala to present the person, work and teachings of Jesus Christ. Marko uyabala, ubala imisebenzi leminingi lebekade yentiwa nguJesu. Marko siyambona lapha bakithi achaza ngaye Jesu ukuthi ungubani Jesu. Asichazela ukuthi ubuyaphi Jesu, ungubani vele yena mbambambamba in person, ngubani lo Jesu lo. Uyamchaza abale khula kwakhe, abese uyangena, angene ngqo emisebe akathanzalaki Makho akanzalenga-ke, uvela nqonje nje ngqo uJesu. Thungani uJesu? Manje-ke iyangithinta kakhulu le ndzaba lena lesitayifundza ngoba Marko uyawaveta kakhulu emandla ema-miracles lebekenteka entiwa nguJesu ahamba naye abala. Ungacabanga wena ukuthi naye ungulomunye wale 12, kanti angasuye, kodwa sibona lapha atichaza tintfo letinyenti Marko. Uthi nje makaqala nje nangu verse 1. Uthi livangeli la Jesu Kristu indvodzana yaNkulunkulu liqala kanje. Livangeli laba bafundele bafunde besona angeke sifunde yena kodwa nje ngifuna kuveta something ngamakho ukuthi umuntu lonjani funda. Livangeli ngaJesu Kristu. Livangeli ngaJesu Kristu. Indvodzana yaNkulunkulu. Akusuka indvodzana uyamchaza makho uyasitshela nje ukuthi kweqala lo Jesu lo uyindvodzana kaNkulunkulu. Ha? Makunje ekuqaleni lo Jesu lo uyindvodzana kaNkulunkulu. Akalingisi labanye ababhali kungobobethu labachazako ukuthi sibani watala sibani, sibani watala sibani, sibani watala sibani. Makho nje makaqhamuka nje Jesu uyindvodzana kaNkulunkulu. Yes. Liqala kanje. Bese uyanaba liqala kanje. Livangeli ngaJesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu. Liqala kanje. Hayi ngeke le ngifuna sigijime ngoba angifuni ukunibambelela namuhla. Kodwa la ngiyamlanda ngiyamthanda le ndlela abekade abhala ngayo ma amchaza Jesu amchaza ambala bala nemisebenzi yakhe lemikhulu lebekayenta Jesu njengoba nanamuhla Jesu utawube enta imisebenzi lemikhulu njengoba nanamuhla Jesu utawube enta imisebenzi lengachazeki njengoba nanamuhla Jesu utawube abuyisela lokulahlekile njengoba namuhla Jesu utawube enta timangaliso angena kale namuhla vele watiwa ngaloko Jesu abhale ubhali ngalenye langa athi madoda intombazane intombi iyawukhulelwa izale indodana uma izale indodana le ndodana iyawukhulula abantu. Awu nami akasakhuluma ngale ndodana wafika makho wayichaza le ndvodzana wayibala le ndvodzana wase ungena emisebenzini yendvodzana wase ungena etifundzisweni tale ndvodzana yasiyafundisa indvodzana. Lalela bazalwane asibikeni Jesu. Sibikeni. Sibikeni Jesu. Awuhlabelele ingoma. Awuyihlabelele. Akakayihlabelele ingoma. Nike bazalwane nihambisane nami. Nike nihambisane nalamagama. Nale message yale ngoma. Ukuba ungibambele nje le message yale ngoma uhambe nayo. Uhambe nale message yale ngoma bese sitawukuthi ma ngiyambamba nje ngiyamvala sitawuse siyagijima siyofunza siqale ku verse 29. Ngiyangena nje ekhathi bazalwane ngeke ngiqale khashane ngafuna nje ngingene ekhathi ngoba kunengi lebe ngingakhuluma ngayo. Awufundi qala usihlabelele mfowethu qala verse 1. Nxa usukhathele ekulweni Jesu wakho kahle, niva kahle le ngoma. Le ngoma ikhuluma ngekuthi bika kuJesu. Nxa usukhathele ekulweni, bika kuJesu. Noma udabukile enhliziyweni, bika kuJesu. Bika kuJesu. Yena onamandla onke. Awusibani ngeke le madoda. Akakho onothando olunjengolwakhe. Manje asibike. Sibike Jesu. Awulalelani bazalwane namhla sesike sibike Jesu. Asesike sibike Jesu. Uthi lo mbhali bika kuJesu na usukhathele. Sokhathelwe. Kukhona into lengiyithanda ngalo mbhalo wencwadi yabantu. Sitawufunda. Kodwa nakune freezer nyana lencane. Lengifike ngahlala kuyo kule ncwadi. Ngihleli la khona maketana waphitha aphethwe yiflu lisho njalo iBhayibheli aphethwe ngumkhuhlane agula aphethwe ngumkhuhlane. Hey lalela bazalwane, aphethwe nje ngumkhuhlane. Kunjalo abanye ababhali babachaza lo mkhuhlane kuthiwa wawuseviye, aphethwe nje ngumkhuhlane. Kwathi makufika Jesu kuthiwa base babikela Jesu ngabo konke ngalomfazi. Awu ngeke neni bakithi. Ngeke neni. Ngathi ngokubathengela benkanjani kuthiwa babika babikela Jesu. Bambikela ngalo mfati ngako konke ngalo mfati. Lo mfati Nkosi unje uyagula unanaku unanaku Onana, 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 onana. Watshelwa Jesu ngalo mfana, kwabikwa kulunemandla onke. Lalungekho luthando lolunjengelwakhe. Kwase kuthiwa hayi khona, sike sabikela abantu, bamshiye sona nje. Kodwa sekufike lonemandla onke. Base bayabika. Awusibalile le. Awu base bayabili. Base bayabili. Abeve abantu bagodle indodana. Bagodle bagodla ukuthi ngiyasafarisha ngiyasha ngiyaphela. Sebehlula kuthatha bese bayabika. Ngoba lelesimbike lithi into iBhayibheli ungumnini mandla onke. Hey, madoda. Umnini mandla. Kuyabikwa ku. Uya bathwala bakhe. Uyabahola endleleni. Uyabathwala, uyabathwala, eh, uyabahola endleleni. Ngeke ubikele Jesu. Uthi sombikele ahlale ama-action kwabe kwabikwa ngalenye ilanga kwabikwa ngaLazaro kwathiwa Lazaro your friend is sick kwangathi Jesu ubinzile kanti akabinzi ngoba uyazi ukuthi kukhona into lengifuna kuyenta uma sengiyentile umhlaba usalo babata uthi ha Ha? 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 Kani baba. Wase uyafika nje sithi iBhayibheli wase uyahamba emva kwemalanga asafile wase uyakhona abikele bazalelelana uyabikelwa Jesu. Uyabikelwa nje Jesu uyabikelwa mbikele ngisho isecret imfihlo yakho khona lo ngambikela. Bikela Jesu. Kuyabikwa kuJesu. Ungafi ufe ugodlile ufe bika. Bese kwasachazeki bese ufuna bese uyafika Jesu. Mama ngabe sekuthi indlela yokukhuluma. So ngasathi ukuthi ngiyakubika kanjani? Futhi nokubika kuyamangalisa ngoba ngeke babona laba kuke kwentiwa hana wayobika. Wafika wabika. Waqoqela Jesu indaba yakhe. Wamtshela Jesu. Wamtshela Jesu. Wathi noma samtshela base badideka labantu. Bathi yena ngudaba umfati. Ngabe sodzakiwe yini? Ngabe bangasa-understand kanti umfati uyabika. Abhale umbhali athi umfati wathi makaphendule wathi akusiko ukuthi ngidzakiwe. Wathi kodwa nale ngikwentako ngiyathulula. Thulula moya wami. Thulula usimaka. Lalelani bazalwane kuyabikwa Jesu. Ungabika ngetinyembeti. It's okay. Kodwa ke utakubika. Ubika usekhathe emqamelweni bese uyabika. Sowulwile, sowehlulekile. Ubatshelile abantu behlulekile. Umtshelile pastor wehlulekile. Umtshelile bishop wehlulekile. Khona longeke ahluleke uma ungabikela yena the King of Kings. UJesu igama lakhe, umnini mandla onke. Uma ubikele yena. Uyabikwa Jesu. Ngiyakuthanda mina ukubikela Jesu ngoba kuJesu ngeke uve bahleka nebantu. Sibikelela abanye bahleka. While instead ukuthi basike bahlekisa nathi. Labanye bapretenda bento ungathi bayasisita. Kanti bayahleka. Hakodwa mawubikele Jesu. Wabikela Jesu. Indzaba yakho ngeke uyive kamakhelwane. Wabikela Jesu. Ubike kahle. Awubike kahle. Lalelani bazalwane. Bikani. Bika. Noma ungabona ngathi kuncane. Bika. Ngiyakuthanda ukubikela Jesu ngoba mawubikela Jesu Mr Nkosi awudingi uze utela ngaphambili. Tomemetela. Lalelani ngiyabika. Uyakwathi nengene ekamereni. Seyakhuluma Nkosi. Wathi kuthakathaka ba. Kanti kubikwa uJesu. KuJesu kubikwa yonke into. Ubika kusho ukuthakathaka bakho. Ubika kwehluleka kwakho. Thatha indawo yakho Jesu. Thatha indawo yakho, thatha indawo yakho, thatha indawo yakho Jesu, thatha indawo yakho. Wakhamba Davide wathi nginokuthakathaka kunabo bonke. Wabikela uNkulunkulu, uyabikelwa uNkulunkulu. Yabikela. Iwiki Nkosi. Angikwati kwenta lutho. Take over. Lord, take my heart, Lord, take my heart. Iyabonisa, take it. Take it. Father, please can you take Just be innocent, but be innocent yourself. Take it. Report to God. I have a challenge, Lord. Take it. Take it. Funza, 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 funza. Funza, funza, hey, Nkosi yami, funza. Sifunza ngihlale phansi, funza. 29, qala verse 29. Ngawungena ekhaya nje bazalwane ngoba sengiyichazile vele. Futhi 29. Verse 29. Yes. Base bayaphuma esinagogeni. Yes. Baya kaSimoni. Yeah. Na-Andrea. Yeah. Bahamba naJakobe naJohane. Yeah. Verse 30. Umkhwekati waSimoni. Umkhwekati waSimoni. Abelele embhedzeni. Abelele embhedzeni. Aphethwe ngumkhuhlane. Washo aphethwe ngumkhuhlane. Wathi kube efike Jesu. Wathi kuba afike Jesu. Bambikela ngaye. Ngakho-ke base bambikela ngaye. Yebo. Verse 31. Waya kuye. Waphakamisa. Waphakamisa. Abambe ngesandla. Ngilawuthini, ngilawuthini, Nkosi yami. Ngilawuthini, buyi, buyi, buya lungsane hlala la. Buyi, hlale lapha mfana wami nangumbhedzi wakho. Hlala. Wase uyabikelwa Jesu. Ngaye. Wathi makasafikile Jesu wabikelwa. Wathi makasabikelwe Jesu wenta njani Jesu? Wase uyahamba Jesu uya kuye. Makafika kuye alele ebhedeni wentani Jesu? Wafike wamphakamisa. Ambambe ngesandla. Umkhuhlane wesuka. Ayeke leli ngiyabaleka mina. Ngiyakumba asiva. Kodwa nalabanye ababhali bathi bayasho ukuthi kumbe wakhuluma. Kodwa nakumakho asitshelwa ukuthi uthini Jesu. Lesivako siva ukuthi wamkhanzalele phansi asabikelwe waya khona alele embhedzeni wambamba ngesandla wamphakamisa umkhuhlane wabaleka wabaleka ngoba seyifikile ingwenyama. Seyifikile inkosi yakade. Yes. Kwase kwenzekani? Waphakamisa ambambe ngesandla. Ambambe ngesandla. Umkhuhlane wesuka kuye. Waphila. Lalela bazalwane. Kwenzeke sifika njani la? Kubikiwe. Lalela bazalwane. Sifika nje ekusukumeni ekubalekeni kwemkhuhlane. Kubikiwe. Angabe kuba kubikwanga ke. Njengoba nje ukugodlile kwakho ubambena kubambile ukuthi kuze kuyawubonzisa uyawuzaqhubeka. Uyawukufafize ukuthi ugile ngoba wehluleke kubika. Kuthiwa sebambikele. Ayi iBhayibheli liyamangalisa. Lingithusa mase lithi Jesu waya kuye. Alele phansi. Uyabona nje nakufuda ubikela Jesu. Umbikele ngalento yakho lehluphako lapho la ulele khona. Jesu utawusuka ete kuwe makafika afika kubambe ngesandla phakamisa bese kuyabaleka. My goodness, imfihlo lenkulu. Futhi mka, futhi. Futhi. Umkhuhlane wesuka kuye. Umkhuhlane wesuka kuye. Waphila. Waphila. Wase ubalungisela kudla. Oh, the word of God bayithi lizwi laNkulunkulu likuphila kwethu. Hawu lo mfati asaqedile asaphilisiwe wabonakala umfati wathi sale ngikhonta. Sale ngikhonta. Osukuma umfati waphethe intela nemabhodo so uyakhonta manje. Osewukhonta inkosi. Walungisa wabalethela kudla ngoba lokulungisa lokusukuma lungise bekubeka adumisa uNkulunkulu. Wayekhonta. Uyabikwa Jesu. Sofikile 34. Verse 32. Kwathi kusihlwa selishonile. Yes. Baletha kuJesu bonke labebagula. Ngifuna lapho nje kukhona la ngifuna lapho lapho. Kukhona into lengifuna lapho lapho. Ngifuna ukuthi namuhla ungadibaleli ngaphandle. Kulobikwa lokutawubikwa la. Ngifuna ungadishiyi ngaphandle. Ngifuna ubale nangokwakho. Fundza makwa Elvis. Verse 32. Kwathi kusihlwa selishonile. Wathi lalelani bazalwane. Hey Nkosi yami ngawuthi imoncwele. Yini lena? Kwathi mase kwentiko ngoba athi Jesu sobikele. Buya sigulane akusasiso futhi sigulane. Ngoba sekubikiwe. Sosukumisiwe. Kuthiwa ngekusukuma kwakhe wentela wasubentela kuhle. Angathi tindzaba tafohla njani, ngoba Jesu angazi ente timangaliso, tindzaba tiye bese tiyevakala kuthi kukhona lo wente timangaliso. IBhayibheli lithi kwathi asentile Jesu asaphile uthi ntsambama kwateka ntsambama. Wathi kusihlwa selishonile, baletha kuJesu bonke. Senitshelwe ngubani? Nitshelwe ngubani? Nitshelwe ngubani? Kwalethwani emakwayesi? Khuluma mngani. Bonke labebagula. Hayi bo, balethwa labaphethwe inhloko bonke la dolobheni, balethwa bonke. Kukhona ngentela bese kuthiwa yinhloko yakhe, kukhona bese kuthiwa sifo sakhe, kukhona bese kuthiwa lilandzelandzela kubo, kukhona bese kuthiwa mnyama. Kodwa lithi iBhayibheli sekubikiwe kwaba nalokuthinte lokwentekako wakwenta Jesu, kwabonakala ukuthi hayi, lo muntu wathatha indoda ebheki kwabolekwa abantu lonke edolobha. Hey, buyani balethwa abantu. Wentani Jesu? Nalabaphethwe ngemadimoni. Bebe ha naba. Nalabe baphethwe amadimoni. Eh, kwangathi namhla ngingakhuluma. Ngithi namhla ufuna ubike ngisho amadimoni akhehlitise ebusuku. Ubike amadimoni agijimisa ebusuku. Ubike amadimoni agijimisa akutshuzise emantini ebusuku. Ubike amadimoni. Eh, bazali, bikani lapha kuJesu, bikani. Eh, boss, angilali kahle ebusuku. Nkosi, akulaleki kunanaku lokufishane kuyangihlupha ongema kuyabikwa. Lo ngeke ukutshela abazalwane, kodwa masifika Jesu kuyakuhlupha Nkosi ebusuku. Hey, kuyabikwa lapha nje, ubika nalo sekukwehlule. Ngiyabika Simakadze, ngiyabika, nansi impilo yami. Naba abantwana, nangu lo mfati wami, nayi le ndvodza yami, awu nangu lo mzala, nangu. Kuyabikwa kuJesu. Ngiswele ba awukho umse, be faithful, babika. Awusekhathele, sekhathele, angeke senzini. Yabika. Sifundzile, safundza bohana ukuthi awugcinwa bika, awugcinwa bika. Babetha enyuka njalo njalo, enyuka njalo, suka hamba nami uhana enyuka, pa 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 pa, uyakhona uyobika, fika bika hana, bika, bajike babuyele emuva. Abenze phinde haleluke kusiphinde kubuye. Awu abuyekelwa kubikwa. Kuyabikwa. Kuyawusekwenteke. Asiyekeni. Laba namhla bafuna kubika manje, vele impendulo kusasa. Mayingaveli kusasa, hayi, lento ayikho kahle. Kuyabikwa. Funa kuthandaza. Sengiyathandaza. Bika. Bika timfihlo takho, tibike kuNkulunkulu. Tibike. Bika kugula kwakho. Sengiyathandaza. Bika, bika kugula kwakho. Bika nabo, bika buhlungu bakho. Ubike buhlungu bakho. Tshela uNkulunkulu ngebuhlungu bakho. Tshela uNkulunkulu ngemaphupho akho. Tshela uNkulunkulu. Tshela uNkulunkulu ngemsebenzi wakho. Mtshele ngebantu, mtshele konke. Tshela uNkulunkulu, mtshele yena. Tshela. Ayeke ngimtshele. Funa namhla simtshele. 2 minutes sitshele kuyo. Ngoba izwi lakhe liphilile. Izwi lakhe linamandla. Ngiyalesaba izwi laNkulunkulu. Fundza sale sesi sifunda emahubo 29. Sengiyavala. Fundza emahubo 29. Sesiyavala bazalwane. Sesiyavala. Ngifuna sibindi. Funa sibindi. Emahubo 29 uqale ku verse 3. Sukume bandla nime ngetinyawo, sesiyathandaza. Sukume bandla nime ngetinyawo, sesiyathandaza. Oh my goodness. Sesiyathandaza. Qala verse 3 mntwana kithi. Incwadi yemahubo 29. Qala verse number 3. Livi lakhe lingemandla. Sengifuna sithandaze. Uyazi ukuthi le ncwadi yemahubo lena sitayifunda ungathi besingahamba hamba masifunda yona. Ngoba ngiva ngathi kunetinto letinkulu uNkulunkulu atawudela. Kunetinto letinkulu awufutha. Oh my God. Liphimbo laSimakadze lisetikwemandla. Liphimbo laSimakadze lisetikwemandla. Simakadze usetikwemandla lamanyenti. Ebazalwane bakithi ngicela ngentela ibonayo ngoba ngifuna sithandaze. Ngifuna ulikholwe leli livi laNkulunkulu. Ngifuna ulikholwe ngoba awuladi. Awuladi livi laNkulunkulu. Sitalifunda leli vesi leli silifunde sonke. Silimemete ngemandla leli vesi. Lama vesi angifuna siwamemete ngemandla. Lama vesi la sitamlandzela njengoba funa. Fundza mkambe sitase silandzela wena thina. Liphimbo laSimakadze lisetikwemandla. Liphimbo laSimakadze lisetikwemandla. Nkulunkulu welidvumo Sonke bazalwane. uyadvuma. Nkulunkulu welidvumo uyadvuma. Simakadze usetikwemanti lamanyenti. Simakadze usetikwemanti lamanyenti. Verse 4. Liphimbo laSimakadze linemandla. Liphimbo laSimakadze linemandla. Liphimbo laSimakadze linebukhosi. Liphimbo laSimakadze linebukhosi. Liphimbo laSimakadze lifohlota tihlahla temisedari. Liphimbo laSimakadze lifohlota tihlahla temisedari. Simakadze ufohlota imisedari yase. Simakadze ufohlota imisedari yaseLebanon. Wenta lemisedari yaseLebanoni itshakadvule. Wenta lemisedari yaseLebanon itshakadvule njengani? Njengelinkonyane. Njengenkonyane. Ente iLebanoni neSiriyoni itshakadvule Ente iLebanon neSiriyoni lente itshakadvule. Njengenghabi lencane. Njengenghabi lencane. Yesigaba. Yesigaba. Verse 7. Futhi Liphimbo laSimakadze libaneka emalangabi emlilo. Phinda phinda phinda. Liphimbo laSimakadze libaneka emalangabi emlilo. Liphimbo laSimakadze libaneka emalangabi emlilo. Liphimbo laSimakadze linyakatisa lihlane. Liphimbo laSimakadze linyakatisa lihlane. Simakadze utfutfumelisa lihlane laseKhadeshi. Simakadze utfutfumelisa lihlane laseKhadeshi. Liphimbo laSimakadze lidalisa tinyamatane. Liphimbo laSimakadze lidalisa tinyamatane. Liphundle emahlathi asale akhanya. Liphundle emahlathi asale akhanya. Lelithempeli lonke lidvumisa ngekumemetela ngevi linye. Phinda mka, phinda mka. Lelithempeli lonke Lelithempeli lonke lidvumisa ngekumemetela. lidvumisa ngekumemetela. Ngavi linye. Ngavi linye. Lithi ludvumo. Eh, uyasabela ludvumo. Verse 10. Yebo. Simakadze usesihlalweni sebukhosi. Simakadze usesihlalweni sebukhosi. Ubusa zamcolo. Ubusa zamcolo. Simakadze usesihlalweni sebukhosi. Simakadze usesihlalweni sebukhosi. Kuze kube phakadze Kuze kube phakadze naphakadze. Verse 11. Yebo. Simakadze. Simakadze. Bantfu bakhe uyabanika emandla. Bantfu bakhe uyabanika emandla. Simakadze. Oh Jesus. Bantfu bakhe uyababusisa. Bantfu bakhe uyababusisa kakhulu. Ngekuthula. Ngekuthula. Thank you Jesus. Asesithi hallelujah. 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 Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Ngicela sesibike kuNkulunkulu. Asibike, asibike. Baba longcwele siyabonga. In the mighty name of Jesus. Uyesabeka uNkulunkulu wethu. Uyesabeka omdala kulensuku. Siyabonga Alpha emini. Siyabonga Jehova emini. Siyabonga Alfa, siyabonga Nkulunkulu, siyabonga mdala kulensuku, siyabonga wena wawukhona egama likaJesu. Siyabonga in the name of Jesus, egama likaJesu. Sibonga kwethembeka, sibonga amandla, sibonga mkhosi, sibonga inkazimulo, sibonga amandla egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu. Sivumela umlilo, sivumela inkazimulo egama likaJesu. Ebekwenteni kuyenteka, ebekwenteni kuyenteka, ebekwenteni kuyenteka. Touch us, Lord. Touch us, Lord. We are weak. Sithabathaba, siyahluleka, amasetheka, asiyathembeka, sethembe, siyagula, siyahlaseleka, sichitsekelwe. Baba longcwele, siyathandaza ngegama likaJesu. Moya Ngcwele, siyathandaza ngegama likaJesu. Babe, siyathandaza ngegama likaJesu, siyathandaza ngegama likaJesu. Uthi ezwini lakho asilahlele konke kuwe. Siyathandaza nani ibandla, nangu umhlambi wakho, ngiyawuthandazela ngegama likaJesu. Khona labathwele, Nkosi, khona labalayishile, Nkosi, sengiyabathandazela ngegama likaJesu. Babe, siyabonga, siyabonga. Sibikela wena Baba, sesiyakubikela, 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 sesiyakubikela ngegama likaJesu. Sula tinyembeti tethu, sula kwehluleka kwethu, lungisa amakhaya ethu, lungisa impilo tethu, lungisa abantwana bethu ngegama likaJesu. Baba wethu, siyabonga in the name of Jesus. Thatha idumo lonke, Nkulunkulu, uyakufanela emini in the name of Jesus. Uthembekile Baba, akekho Nkosi lonjengawe, akekho Nkosi longalinganiswa nawe ngegama likaJesu Kristu. Asilale ebusuku, Nkosi, asilale ebusuku, siyahlaseleka ebusuku. Babe, ngiyathandaza, kunetilwane tigijima ebusuku bonke. Ngiyathandaza, sita abantwana bakho egama likaJesu, abakhoni kulala kahle ebusuku ngegama likaJesu, bahlaselekile. Ngenelela, banetifo labangati tifike njani, banemadimoni abahlaselako labangati ukuthi afike njani, futhi siyokhala kubani asingakhali kuwe? Sesiyakhala, sesiyakhala kuwe, sesiyakhala kuwe. Ivi lakho linjengemanti emfula nomhlaba, besiyakhala kuwe. Ivi lakho linjengebhodla kwemanti, sesiyakhala kuwe ngegama likaJesu. Ngenelela Babe etimpilweni tethu ngegama likaJesu. Thatha dumo lonke, Nkulunkulu. Siyabonga Babe wethu longcwele, siyabonga Nkulunkulu, sibonga kusiva, sibonga Babe kuva, sibonga Babe kulalela ngegama likaJesu. Khona labangakhoni ukukhuluma kahle kodwa etinhlitiyweni tabo sebabikile. Babe, ngiyathandaza, kukhona labake babika, Nkosi, kodwa nakude lokwentekile namuhla, Nkosi, baphinde sebayabika. Ngiyathandaza, labanye batawubika entsambama, labanye batawubika mabaphuma la. Ngenelela Babe ebuhlungwini babo, ngenelela etinyembetini tabo, ngenelela ebuthakathakeni babo, ngenelela ekuhlulekeni kwabo. Sesiyabika ngegama likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele. Naleli bandla Nkosi. Nami lo mhlaba. Sengibika wona kuwe Nkulunkulu. Nami lo mhlaba Nkosi. Sengiwubika kuwe Baba. Babe nami lo mhlaba. Sengiwubika kuwe. Naba Nkosi labo mama. Sengiyababika kuwe. Naba labo babe baleli bandla. Sengibabika kuwe. Nalulusha lwaliphupha njengetiphumane. Sengibubika kuwe. Baba ngiyathandaza. Naba abantwana sengibabika kuwe. Nale community lehlaselekile tidzakamiva ingaluko uthakathi Babe sengiyabika. Sengibika kuwe ngenelela Nkosi. Sengiyabika. Thatha Nkosi indawo. Abasebenzi Nkosi bantu bethu. Kodwa bayakukhonta. Ngikhulumela labo labakhontayo Nkosi. Sengikhulumela laba bakhonta ngeqiniso. Sengikhulumela laba labakhonta ngeqiniso. Babe ngiyathandaza. Nkosi, ngikhuluma inhlitiyo yami kuwe. Khulumela laba labasindisiwe, labakhonta ngeqiniso. Sengiyababiza. Abasebenzi Nkosi, bafuna umsebenzi. Kunemishado Nkosi, ihlaselekile. Babe yabazalwane lemishado. Sengiyayibika. Sengibika kuwe. Oh. Ubani lo njengawe? Sengibika kuwe. Sengibika kuwe. Sengiyabika Nkosi. Thatha indawo yami Jesu. Thatha indawo yami Jesu. Thatha indawo yakho Jesu. Thatha indawo yakho Jesu. Naba bogogo. Thatha indawo yakho. Ngegama likaJesu. Singayaphi Nkosi sisuke kuwe? Singashonaphi Nkosi sisuke kuwe? Thatha indawo yakho. Namina Nkosi isisebenzi sakho. Thatha indawo yakho. Nkosi uyangathi. Athi umbhalo ngathi lingaphandle nelingaphakathi. Thatha indawo yakho. Sengidibika kuwe. Ngegama likaJesu. Siyabonga Baba. Thatha udumo lonke luyakufanela. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela bazalwane ukuthi.